uJesu Kristu yinkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba nomama egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngibonge izimanga ezenziwa uRoma 10:9. Sisemsebenzini sathola ukuthi omunye wabasebenzi bethu usewile. Uthe mesewile ngasakwazi ukukhuluma, ngathatha uRoma 10:9 ngawubeka endlebeni yakhe ngamvulela wona, wadlala waze waphela. Emveni kwalokho wasukuma phansi la kade eselele khona, wasukuma wahamba ngey'nyawo, waqala wakhuluma, wanikezwa namanzi waphuza. Ngiyambona nempilo yakhe iba ngcono, ichachamba. Siyambonga uNkulunkulu osenzela izimanga, izinto esingazazi, izinto ezintsha nezinto esesiyibuye kumabonakude, abantu bevusa abantu. uNkulunkulu senza ukuthi sikubone ngamehlo, sazi ngempela ukuthi uJesu Kristu yiqiniso futhi usasebenza nangalezi y'khathi zokugcina. Amen. Ngibingelele Baba uJesu Kristu eyinkosi. Entabeni kaJehova ngiyabonelelwa ikhaya lezwi. Ngibingelele ubaba uNtsibande, ngibingelele umama uNtsibande. Sibonge amandla kaNkulunkulu awabekile phezu kwabo ukuba basihole ngeqiniso. Kuningi Baba esikufundayo nesisalindele uNkulunkulu akuthululele kinina okuyiqiniso lodwa ukuthi nathi sibambelele kulo. Phakamisa ubufakazi phambi kwaNkulunkulu. Umsebenzi wami wezandla uke wama nje enyangeni ephelile. Ngangena emkhosini ka3 days. uNkulunkulu wangilungisela ezinye izinto ebezingaziboni. uNkulunkulu wazivula. Kepha umsebenzi wezandla wathula wama wathi tu, kwangathengwa ngisho. Ngabuya nawo amaphinifu, ngahlala ngakhuleka kuNkulunkulu, ngilalele zona izifundiso zikaMoya oNgcwele. Kodwa-ke uNkulunkulu emuhle kule nyanga sengithathile umkhosi we-1 day. Ngithi Nkosi ngisize makuwukuthi kukhona ubonda oluvimbayo ukuthi imikhuleko yami ingafinyeleli kuNkulunkulu, ungikhumbuze kona ngikwazi ukuqhubeka ngibhale. Ngempela uNkulunkulu wangikhumbuza ezinye izinto, ngabhala phansi, ngambonga kakhulu uNkulunkulu. Kusuka lapho-ke ngempela kwavuleka-ke kule nyanga. Ngathi Nkosi phuma nami-ke manje Moya oNgcwele, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngivume ngomlomo wami ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukuthi lo msebenzi engihamba lawo manje uthengwe wonke, uziveze Nkosi ubukhulu bakho phambi kwami. Ngempela uNkulunkulu waba nami, wangizwela. Athengwa amaphinifu wonke, kwasala 2. Ngambonga uNkulunkulu, ngathola ama-order, ngathola abantu abafuna ukuthi ngibathungele. Phakamisa amandla kaNkulunkulu. Igama lethu uJesu Kristu inkosi. Nokuhlala kuNkulunkulu, ngokulalela kuNkulunkulu, ngokumethemba uNkulunkulu. Asihlaleni bazalwane kuNkulunkulu, singamkhubi uma umholi wethu ubaba uNtsibande ecela ukuthi ama-emojis singawasebenzisi. Makusebenzekile ngephutha, zehlise ucele uxolo. Akukukhuni ukucela nje ukuxolo, usukusigeza kwanawe phambi kwaNkulunkulu. Singamkhubi ubaba wethu esihola ngeqiniso. uNkulunkulu emthumile washo kithi wathi akusiyena osuke esiluleka, uNkulunkulu osilulekayo. Asikumukeleni lokho bazalwane, asenzeni lokho uNkulunkulu afuna ukuthi sikwenze. Asibe abantwana abalalelayo, asibe abantwana abalalelayo, asibe abantwana abamlalelayo uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngisemkhosini nami ngihlanganyela nabo bonke abazalwane kulo mkhosi wabantu besifazane. Ngiyabonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen Baba, amen. Ngiyabingelela ekhaya entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Umama wamaphumulo lona okhulumayo, umama uGcwabaza.
ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande. Jesu Kristu inkosi baba, Jesu Kristu inkosi. Ngacela ukukhulekiswa lana ngelinye ilanga. Ngacela kubaba ukukhulekiswa kunezinyoni ezayindiza endlini. Lezi nyoni ekuthiwa amalulwane ezayindiza njalo manje ngalayitha ugesi zindiza endlini izinyoni zigcwala indlu. Jesu Kristu inkosi baba. Jesu Kristu inkosi. Zasinesikhathi eside lezi zinyoni. Jesu Kristu inkosi. Angisayiboni nje lezi zinyoni. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga amandla kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ubaba egameni likaJesu Kristu, ngibingelela umama, abazalwane bonke ekhaya lizwi nabazalwane bonke entabeni endlu kaJehova. Ngiyabonelela. Ngiyambonga baba uNkulunkulu kakhulu. Ngicela ukuthola ubufakazi uNkulunkulu asengenzele khona, njengoba sisemkhosini ka-3 days. Ubaba uzokhumbula ngingakhuluma nobaba ngoFebruwari nginenkinga yokuthi kunemali engenayo kwi-akhawunti yami, kodwa manje ingena ngendlela ingekho right. I-contract yami yayisiphelile, kodwa manje besaqhubeka besangiholela. Ngahamba ngaya ko-reporter, kubaba ongi-advise, ngahamba ngaya ko-reporter kwi-district. Base beyivala-ke leyo mali. Kwase kwathi ngomkhosi ka-10 days besikuwo sikhulekela iy'nkonzo zikaJulayi. Ngosuku lwesibili singena emkhosini, ngafonelwa i-head office ka-finance eBloemfontein. Bengibuza ukuthi ngiyasebenza yini ngoba kunemali ekhombisa ukuthi ngiyayibokusha kwi-department. Ngase ngabachazela ukuthi cha, angisebenzi. Wase ethi-ke ubhuti lo engangikhuluma naye angihambe ngiye kwi-district eseduze kwami la ngangisebenza khona ngikhulume nabo. Kodwa wathi angiqale ngibafonele. Ngabafonela baba. Ekubafoneleni kwami bathi angize kwi-district ngakusasa. Ngagibela-ke ngaya kusesemkhosini, ngaya kwi-district. Uma ngifika kwi-district bangitshela ukuthi hayi, sizokufunela kumsebenzi ukuze le mali uyikhokhe. Yadileya-ke baba leyo process kwaze kwaba njengamanje sesingena emkhosini ka-3 days. Babuyela kumina back-ke base bathi angize ngizoqala emsebenzini. So nje baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiqalile-ke namhlanje. Bafona izolo bezothi ngizosayina i-contract namhlanje ngaqala-ke ngasebenza. Ngiyambonga nje baba uNkulunkulu ukuthi kwezinye izinto ziyezenzeka lo uNkulunkulu ufuna ukwenza icebo lakhe. Ngiyambonga baba uNkulunkulu kakhulu. Ngiyamdumisa ngomsebenzi asengenzele wona. Ngiyamnikeza udumo lethu udumo kuNkulunkulu weliphezulu ukuthula emhlabeni kubantu abathokozela uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngitshengiswa abazalwane abaphuma ekhaya lizwi sebehlangene nabanye ibo laba abamelene nezwi likaNkulunkulu. Asingenzi into ezosenza ukuthi sisole ngelinye ilanga. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Apostoli baMtsibande, ngiyabingelela ekhaya lizwi. Ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyambonga baba uNkulunkulu kakhulu nginobufakazi bokuthi uNkulunkulu ngiyambonga ungiphilisile baba. Kuzosizolo ngizwile kunomehluko empilweni yami. Uthe makwenyuka ilanga ngeze ukuthi lento isiphelile. Yahamba nje kanjalo baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Namhlanje ekuseni mangivuka noma ngiyakaza nje ngiyeza ukuthi akwenzeki lutho, akukhulu ukuthi uNkulunkulu ungiphilisile baba. Isitha sinqotshiwe empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Siyabonga uNkulunkulu asigcinele wena nomndeni wakho baMtsibande. Siyazi ukuthi niyasikhulekela, nisikhohliwe emkhulekweni yenu. Nathi uNkulunkulu uyambula masikhuleka. Ukembula nakimi ukuthi nginikhulekele. uNkulunkulu asigcinele nake baba. Anivusile kulesi sikhathi esinje. Ngiyabonga baba. Ngisenkonzweni yomkhosi baba namhlanje. Lo mntwana kusasa baba uya kwi-interview
Ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uzomsiza kune-interview aya kuyona. Ngiyabonga kakhulu baba, imikhuleko yakho yonke le ngiyazi ukuthi nabo abantwana bethu baba uyabakhulekela. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anigcine baba nomndeni wakho, aniphumelelise, uyazazi izidingo zenu, anilondoloze, anifihle emini nasebusuku. Ngiyabonga baba, sibonga ukuphila, sibonga usuku uNkulunkulu asiphe lona. Ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama nabazalwane bonke basekhaya lizwi. Ngithi angidlulise ukubonga okukhulu kubaba uNkulunkulu ngenxa yesimo sokungasebenzi. Bese ngithi ngiyaphuma egruphini, ngayibhala imeseji, ngibhalela ubaba uNsibanda ngoba ngigcina ama-VN ngingasakwazi ukuwavula. Sengibona ukuthi umsebenzi woba segruphini angiwuboni ngoba angiyizwa lento ekhulunywa egruphini. Ngase ngiyaphuma egruphini ngalala. Uma ngivuka ekuseni, hawu senginedatha, angidazi ngilithathephi, ubani ongiphe idatha. Kodwa-ke ngigcine sengimazi umuntu ongithumelela idatha. Ngakwazi futhi ukuthi ubaba angibuyisele egruphini, ngamcela angibuyisele, wangibuyisela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi lokhu usathane befuna ngikuluze ngingakuzwa kule group, uJehova wanqaba. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyakhuleka mangisakhuleka bese kufika ukuthi angithi uJesu Kristu uyinkosi ngisho kathathu. Mangisasho ngiqeda nje ukusho bese kuba nalelizwi likhulumayo ukuthi abantu bathi udaka, abantu bayangedelela. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela ungidlulise nami ubufakazi nami. Bengise Shoprite last week ngiyothenga enye igrocery ngasendlini. So ngabona imali yami iyashota, ezinye izinto ngazikhiphela esayidini ukuthi hayi angiyayishiya. Omunye umama osemva kwami, ngabona umama eyiphusha impahla, uyiphushela bag. Ngiyamchazela, mama anginayo imali yokuthi ngizozibhadala, ingakho ngiyibecela. Into hayi khuleka, ngizokubhadalela. Yo, ngambonga uNkulunkulu, angaze ngijabule kanje. Ngathi Nkosi, yo, wena uyabuka usezulwini. Ngambonga, ngiyamdumisa. And then another thing, baba, izolo-ke bengisetekisini ngiphuma kwenye indawo nje. So ngihleli ngasemnyango-ke ngiphethe ibhegi nje. Le bhegi, lamabhegi anamhla alesikhathi alezi nsuku nobe anezipho but nginehole evelayo lamasayidini. Kusho ifoni yami iye yaphuma yaqathaka. Iteksi yahamba nje, ifoni ayikho kumina, angazi. So sekwehla omunye usisi othi, hayibo, mayiceda ukuhlika avala umnyango. Masethe angazi uyini emenza ukuthi abone, ashaya umnyango. Wathi hayi, ashaya umnyango we-taxi wemoto. U-taxi driver amabuza, yini sisi? Uthi ifoni yabani? Yo, angijabulanga. Ngathi eyami. Yo, kube omunye bezothatha le foni ayihambele. Yo, uNkulunkulu ngambonga, ngathi hayi baba, siyambonga ongabonwa ngamehlo. Hayi, imisebenzi yakhe iyabonakala. Ngiyabonga nje ukuthi ngisekhaya lizwi nami ngiyabusiseka. Ngicela nje uNkulunkulu ukuthi asisize endleleni yokukholwa ngokuthi simethembe. uJesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekuseni ubaba umpostoli noma umpostoli, ngibingelela abazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa nasabazalwane bonke basekhaya lizwi. Ngelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Amen. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ukungigcina, wangisiza, wangithwala. Ngisizwa nezimfundiso engizithole kubaba umpostoli ngokungena emkhosini.
ngibuka ubumusa kaNkulunkulu. Ngingene nami emkhosini wey'nsuku ezingama40. Ngambuka uNkulunkulu bazalwane engenza umuntu ebantwini. Ngambuka uNkulunkulu nobufakazi obumangalisayo ngalo nkulunkulu. Ngibonga ukungena emkhosini uNkulunkulu engithwele. Ngibonga nokuthi uNkulunkulu uyasiphumelelisa sihambe siye bazalwane bebeseLimpopo. Inkosi uJesu Kristu uhambe nathi bazalwane. Wasithwala sabuya kahle. Ngibonga nanokuthi abantwana abazalwane baseLimpopo baye bavuma mangibachazela ngokungena ekhaya lezwi. Baba ngabantwana abakulangazelelayo ukuzwa nabo bafunde njengoba nathi sifunde ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngabo. Ngibonga nabazalwane besihambe nabo basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nkosi yami ngiyamdumisa uNkulunkulu. uNkulunkulu bembula izinto. uNkulunkulu wenza izinto. uNkulunkulu wazembula wenza izinto eziphathekayo ezibonwa ngabantu ngamehlo. Ngiyamdumisa uJesu bazalwane ukuthi mawungena emkhosini ngampela uNkulunkulu uyakhuluma futhi uyakusiza. Ube kuphawu ebunzini lomuntu nomuntu. Ngiye ngabuka umusa kaNkulunkulu ngibona isandla sivele ngingasazi. Isandla esikhulu kodwa besinama-lines amaningi. Lesi sandla ngathi kodwa ngoba ngibheka siqhathanisa nesami. Ngabona lama-line awafani. Kodwa lesi sikhulu sinama-lines amaningi. Kwase kuvuka leli zwi lithi amagama ethu alotshiwe entendeni isandla sikaJehova. Ngambuka uNkulunkulu enomusa impela kunjalo. Ngizothi nje bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu nemfundiso zasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ufundiswa ngomkhosi nokuhlala noNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Yesu Kriste ihosi. Ngiyabulisa kubaba nomama Apostol Ezdintsibande egameni eliphilayo likaJesu Kriste inkosi yethu ephilayo. Lisho njalo izwi kuba Philippians 2 verse 9 to 11. Likhuluma lapha ukuthi zonke izilimi zizovuma. So nathi ngesitsonga sithi Yesu Kriste ihosi. Ngiyabingelela bazalwane ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngibonga umusa. Ngibonga konke uNkulunkulu lokho angenzele khona. Kakhulu bazalwane ngithanda ukuxolisa kuNkulunkulu. Uma ngilalele inkonzo ngizwela ubaba ashumayela kakhulu ngokulalela. Uma ngicheka ifoni yami ngabheka ngathola la ngafakaza kayi-2 ngelanga leli-1 isizathu le voice note yokuqala bengazwakali. So ngayenze isi-2 ngelanga eli-1. Ngiyaxolisa kakhulu kuNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu nakubazalwane. Ngiyaxolisa futhi ngokudelayta. Sometimes uma ngiyenza i-voice note ngiyawacisha ama-data and then ngirekhode. Uthola ukuthi i-voice note yami iyeqe ku-3 minutes. So ngiyaxolisa ngalokho. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngey'nkonzo, ngey'mfundiso esisithola ekhaya lezwi. Ukuthula singafakazi, ufakazi umningi nethi sidedela abanye ukuthi bakhona ukufakaza. Ngiyabonga kakhulu. Benginombuzo enhliziyweni yami kodwa uNkulunkulu wawuphendula ngaleli zwi esilithola kuMark 16 verse 15. Hawu uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu waliphendula ngeSunday
ku-part 4 enkonzo le ekhuluma ukuthi umuntu uba kanjani kuKristu. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga ukuthula onginike kona, ngiyabonga iy'mfundiso, bonga konke angenzela khona. uJesu Kristu inkosi.